Shoshofathini rasesibonene shashazi ngathi mawungakezwa ezibuhlungu zingeke zingene njalo zinganza kwethu. Ungezwa isiphumile arrest warrant, yeah. Uncwadi wokumbopha. Igunya lokumbopha. Lokhu emva kuba engayilandelanga emigudu efanele njengoba eyayeleliwe ukuthi akaxolise kuJulius Malema enze konke. So singenza kwethu, we all know this ukuthi uMalema when it's come to abameli, when it's come to okudela nomuntu ecourt, akazi uMalema azahluleka when it's come to that. Angazi noma waba ummeli noma waba yintoni kodwa yabo uma sekufungelile ukuthi yaba wena khonto ozoyibona. Uyayibona, and I still remember Sis Jacinta emtshela uNgezi uthi ulisofethu kulo just apologize sidlule lento uzifocus lento yamamashi. But uNgezi uthi khoshana ndiyakuzwe ngikwazi. It's crazy, man. Because uma ngaboshwa uNgezi, that means amasosha ayaphunguka ku-March and March. Kuma-marches shuthi uyoshaya umhla ka-30 June. Amasosha engaphelele. Uma ngampela uNgezi efahlana. This is crazy, man. To those who don't know, uNgezi wahle kahle. I think le case yakhe defamation of character since uNgezi wathi uMalema khulumela ayithola enikeza abantu bofika. So uMalema lodwa leyo wakayithatha lightly, but anyway it is what it is. Ngenza ukuthi sobona ukwenzakalani.